Hawu uyayizwa lo nkulumo uthi abangani bakhe uma bezocheck yena bakhuluma namantombazane uyayizwa lo nkulumo ngiphakathi ngibamba manje. Hayi Chomi ngusho ngoba phela indoda kayo lifike yakhuluma noNosihle nje ayikazi iziye officeini lakhe at least lo yawaya Chomi keni. Hawu sengikhohle ukuthi silive sikhuluma indaba ezingaka. Lapho sibeke nje ngiyacaca. Cela uxolo sandwa sami. Thank you so much for the follow. I hope you're well. Cela uxolo mangoni yule. My name is Norma, by the way. I sell cars like halfway Durban Central. We sell all car brands. We all car brands. We sell brand new pre-owned. Kuwena ukuthi uthanda yini. Sanibani we guys ngihleli noNomasonto la emotweni asizile nje ngokuningi sizodayisa imoto nje. Siyaqhilaza. Lalelani uDecember manje nina nihlele emakhaya. Thina sihleli la silindeni sizothenga imoto. Ngoba nina nithini? Imoto nizoyithenga ngoDecember. Sihleli ke la. Asihambile thina siyile emakithi thina. Ngoba nina nithi imoto nizoyithenga ngoDecember. Kodwa uDecember manje. Mama, please check your inbox. I sent you a message yesterday. What did you say? What were you talking about? If ne hasibuwa ka mmereko. I am inside. What were you talking about? Yo, kashisa kule moto kodwa. Kashisa Chomi. Sivalile nathi. Sihlabele hle kunjani? Yakuthanda mami. Cedric in lo. Hey, Cedric musungistoka baba. Don't do that, Likudzumela. Hawe ma sengena uMr 20 cars. Yo ngiyangisabisa ke manje Thuthukani so scared. Qhaqhazelisa uThomi wami. Yaqhaqhazela. Guys ninjani niyaphila? My life liqhawe nihlobele ihle. Kuyashisa la. Thank you so much for liking. I see you and I really appreciate you. So right about khona manje I'm going to show you a stock set like higher. If you see any car that you like and you're feeling as if you are interested, you know what to do. Yinto. Kuyashisa Chomi. Nami ngiyitholele ikhiya lencane nje makithi. Picanto Chomi. Emhlophe? Yes. Yayithanda imoto emhlophe? Yeah. Picanto I wanted in a white color, not black, not navy. Yeah, honestly I've never seen a Picanto that is black or navy. Ikhona vele? Angazi ngiyibona. Mina mangathiwa ngithenga entry level car Chomi ngathenga iGrand i10. Noma Swift. Yeah, or Suzuki Swift. Grand i10 or Suzuki Swift. Or what else? Baleno is not an entry level car. Yeah, it's not. Hi, ngoba Toyota Vitz, no. I don't like Toyota. But the Grand i10. The Grand i10 nje ayifuni into eningi. Ngifuna ngathi nje ungano 4000 nje ngenyanga ungawukhipha. 4. You could make a video of that actually. So please do. So okay guys, let us Ngoba nginjena nje khanda. Chomi, yo, it was as if it's over. Yes, do a video of that item. Nakazi sithandwa sami. Ngichazele nje ukuthi ngizoyichecka inbox yakho. And then if you see ngaphandle ngima ukuthi usufuna ngichecke manje. Laser do that, you know, and then we'll take it from there. there. Grand i10 vele. Yebo Chomi. Ngabe shona phi Chomi? Akayidensanga nophilani ngoba ngibuza ama price ayi. Kisakuthanda. Molweni guys, ndithemba ubani yaphila. For sure bayidayisile. Yo, that was too soon. Too fast. Basanginiki nesikhathi sokumona. Molweni guys, I hope you guys are well. Please don't mind my pimples. Kinakwela abarichom you got 12 out of 12. 12 out of 12, that's why. Angifuna umuntu ozongibuza ukuthi ngifuna nemsebenzini ngoba guys the only reason why ngisemsebenzini ingoba nina nithi imoto nizothenga ngoDecember. So manje thina ngoDecember sikwazi ukuhamba. Nyabona ukuthi thina ngoDecember sesistuck la dealership. But anisezi ukuzolanda imoto zeni nayo into engixaka kakhulu ukuthi okay sisenilindile ke sasho ukuthi hi no siya sacrifice ngesiye kuma holiday but nina niya run away anseko angazi ukuthi Nkosi yami angazi. Cedric, you're such a hater. Nayizo into engishoyo nayihlaloganya kuthiwa abantu awukwazi wapaka phakathi nomgaqo ke lona.
Hey ma, and upake nje phakathi. Akayishayi ngokushona emumva. Habe ma. Upake phakathi nendawo nje. Akaboni. You have beautiful lips. I feel like young harasser. Thank you though. So ish, you have a beautiful voice, Asante. I have beautiful cars too. Ngidayisa imoto ezinhle kabi, ngidayisa izibhaxo nje zeyimoto. Angidlali nje kanjalo. Hey, uDecember manje, uKhisimusi unini ungolesithathu. So noma ufuna imoto usangayi order, usangayi applyela namhlanje. Uyilande khona namhlanje ntambama. By the time kumele uhambe ekhaya, imoto yakho isingakuwena. So uma ngabe nje ngingakubuza for 10 marks ukuthi le moto awuthozoyithenga ngoDecember, usuyithengile yini? Ungangiphendula uthini? Angithi ngeke uzongiphendula kuba akayithengi. Ngala sihloniphaneni guys please Kuba mina ngihleli la ngilinde nini. Siyabukana kuthani ekhaya babheke wena. Nami ngibheke bona. Ningishaya ngalezo impahla ukuthi mina ngibheke nina nani nibheke mina. Awuthi ngiyonikhombisa ke guys imoto esinazo la ekhaya. Iyokashisa lana, oh my god. And guys, qualify ukuthenga imoto like it's akuyona mhlambe manje into ethi kashisa. Akuyona mhlambe that's like kumele kuyimana. No, you're looking to buy a car nje kumele kube ukuthi at least uhole 7.5 after deductions. Bese what else? Or bese i-credit score yakhe ibe 611. Bese ke okwema documents adingekayo singabe sixoxa. But nje as long as uhole 7.5 kaphezulu bese uzoba ne credit score 611. Uwoza bese uzolanda i-grand item yakho ngo-4,000. Like singahle lokho 4,000 ngenyanga. Hi Phila Sunday, hi Vision. Hope you well. I'm good. So guys, manje zophuma ngenikhombisa imoto esinazo ne. Ngikhombisa. Khumbula njalo ukuthi ngithe umuntu oqualify for ukuthenga imoto, kumele kube umuntu ohole 7.5 kaphezulu. Mese vele ngene SMS yaka MTN ngabe kungena. Sure guys, ngicela nimeni kancane.